Sinibingelele sinamukele babukele emakhaya. Igama ke lesho siyayazi it's 18 and above. Igama le channel it's 18 and above media. Sike sithi masingena sithi pu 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 pu. So namhlanje ngiphethe ugogo la, ngiphethe ukhulu wami la, ukhulu lo wami ozala ubaba. Ngicabanga ukuthi ke uyalazi igama behind the scene uMaqumbana. Ukhulu wami lo lapha sizokhuluma naye namhlanje. Wena umuntu ophethe ulwazi olunzulu kakhulu makiwa kulezi zinto zobudlelwane. Siyakubingelela, siyakwamukela khulu. Right. Hayi ngiyi. Yebo. Ukhulu umabani oganele kwabani? Umabani ukhulu uganele kwabani? KuMangcobo ngiganele kaCele. uMangcobo oganele kaCele. Okay. Ngake ngakushutha ngelinye ilanga lakhulu, abantu bayithanda ama-video yakho ngiwafaka ku-TikTok. Manje ngiyabona ukuthi hayi bakhona abangazange bakuthole, engifisayo ukuthi balithole lo lwazi owake wasinikeza lona mayelana nalezi zinto zobudlelwane komuntu wesilisa nowesifazane ngeyikhathi zeni zakudala, ukuthi nina mhlawumbe nanikade niphila kanjani. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi nje umuntu azaqhubeka kakhulu, ngifisa ukuqala khulu kulento esithembu. Kulento yesithembu ukuthi umuntu wesilisa mengabe ethatha isithembu, kubalekile yini ukuthi acele unkosikazi wakhe omdala ukuthi ufuna ukuthatha isithembu? Mhlawumbe ngesikhathi senu kwakwenziwa kanjani indoda mayifuna ukuthatha omunye umfazi? Hayi ayingaceki. Yayishela intombi nje igano. Okay, manje mengabe wena mhlawumbe uganile kuwena okhona ekhaya, wenza njani wena mabe seyiganwa indoda yakho ukhona? Awugoduka, ucabanga ukugoduka uyaqhubeka uhlala? Hayi uhleli nje uganiwe. Bakhona nabanye abazintombi zakhe esilamana nabo ngokugana kuleli khaya. Abanakwabo. Oh, ayiqali ngawe lento kuba nomnako. Ayiqali ngami lento. Naba bacelwanga futhi? Hayi. Hawu, yayingaceli. Manje sinenkinga ke kulesikhathi samanje abafazi bathi awukwazi ukuthatha isithembu mangavumanga mina. Ungathini ukuphawula kwakho ngale ndaba yokucela uma uzothatha umfazi? Hayi phela thina kwakungacelwa nje, kuthina yayishela intombi indoda mayithandi ikucele wena umakoti wayo omdala. Ithi ngifuna ke niyongishelela leya ntombi, ngifuna ukugano. Umuntu angakushelela ukuthi ube intombi yakho, awushelwa nje ukuthi uyogana. Phela ufika ushelwa uyintombi. Ukushelwa kwakho ke uyintombi ngikuqalele kahle mina phansi. yakho. Ma uzomvuma wakhucu. Leli isoka leli. Awomgani usazomqoma. Uzolwakha umhlalo ulucu ozofika nalo ukhombisa insizwa zakubo ukuthi intombi imvumile. Yebo. Uzomisa idukwe egcekeni ekhaya. Ngithi niyalibona uqalo lolu ngoba phela nibantu banamhlanje. Ngiyalibona uqalo. Ya. Indwangu emhlophe eqhwa. Eyani le ndwangu isho ukuthini? Isho ukuthi lapha kasibani umfana wakhona uqonyiwe. Izoba legcekeni lekhaya le ndwangu emhlophe. Ihukwa lapho oqalweni igximekwe iphephezele kuleceke lalikhaya. Sekuyaziwa ukuthi insizwa lapha ayiqonyiwe. Okusho ukuthi njengoba seyiqonyiwe kahle kahle kuvezwane, okusho ukuthi ezinye izintombi ezikhona mazazi ukuthi asingasayiqoma le insizwa ngoba seyiqonyiwe noma hayi iyaqoma nje insizwa. Isengaqhubeka iqonywe khona likhona le yaduku. Lela duku phela lizobuyeliwe ishayela insizwa iqonywe enye intombi. Hayi mina ngedwa. Manje ka ungitshele khulu, na insizwa iqonywa mhlambe intombazane esizele ingane noma iqonywa intombazane engaseyona intombi, le duku kusafanele limise? Hayi. Engekho intombazane engeyona intombi engaqoma ingaseyona intombi. Sasazi ukuthi thina intombazane eganileyo kulo mkhonyane wayo mase ikhulelwe ayiseyona intombi. Kuthiwa iphila phiko
Kusho ukuthini lokuthi phila phila? Kusho ukuthi umuntu osezele. Okusho ukuthi umuntu osezele ngeke uvumisele Ayona intombi. Oh. Ukhulelwe phela kumkhwenyane wakhe ebese emganile. Yeah. Sazi kanjalo. Yo. Kunzima kabi ukuba intombi. Mawungazi. Manje ke khula ke ngithi ke naku ke soyiqomile ke ilokhuzana insizwa leyo osoyiqomile mhlawumbe wayinikeza lelo unikeza lona. Yeah. Niphila kanjani ke mhlawumbe ekuthenini ngoba khona lesikhathi uthola ukuthi umuntu wesilisa mhlawumbe sefuna ukuthatha umntombi bentombi wayengabuthatha engakashadi noma wayenza njani umqomile uzosuka mase umqomile ahambe nomunye umfowabo eze kuwena manje sengicela ukuthi ungigane uhamba nomfowabo ahambe yedwa ezokucela manje ukuthi ube unkosikazi wakhe ngizocela ukuthi ungigane ngosuku olukuthi kuzofika abantu bezocela wena mawuvela umqomile umthanda so uyogana ke manje le nkulumo akucela yona uyoyisha ekhaya manje ukuthi umfana wakanozibanibani sethe ya seyaziwa lapha ekhaya vele ukuthi umqomile ngiyaziwa ukuthi ngiqome kabanibani hayi ukuthi angaziwa kufihliwe phela nali iduko nje la komba ukuthi ngaqoma kaSibanibani yeah lalifakwa nakubo kwentombazane iduku noma lalifaka emfaneni kuphela lalifaka emfaneni la kantombazane ke bazi kanjani ukuthi uqomile wena njengentombazane kuzokhulunywa nje ukuthi intombi yakabani ithanda ngaSibanibani hayi ukuthi kuzofihlwa phela kufihlwa ezinye izinto zizoqhubeka kodwa ayishele phela hayi zizoyeka zikhathele sezibonile intombi ukuthi iqome kabani ziyeka phansi manje kukhona lento kwakuthiwa ukudola noma ukuthwala intombi ikona ukuthwala nokuba intombi uyidola uyishela ikuhlule uze uyithwala ngenkane ke manje so uyithwala ngenkani ke manje mase uyithwalile ke ngenkane ekhulu so uhamba nayo uyakini iyonziwani lapha kini bayoyenzana lapha kini kantombi mase uyithwalile wena sekuzosuka abakhongi baya kubo kantombi kubo kantombi kuzothiwa sicela unobanibani akeze le ekhaya ngoba phela bengazange acelwe uthwaliwe ukuthi ukuganile na sifuna yena azikhulumele yena yeah awukahle wekhuluma mina ngifuna ukuthola ukuthi njoba sikuthatha uyintombi sikuthatha ngenkane siya nawe ekhaya nje angija ungithandi yeah siyokwenzani lapha ekhaya lezo kwenza ukuthi mhlawumbe uvume kwakhona imithi phela wawuyophuziswa imithi ethize yeah yayaziwa imithi yayiphonswa nje intombi sesekhaya imgana lo muntu futhi imgana ikhona nje imizi emile nje ukuthi umuntu wagandiswa ngenkani wagcina sehleli nje futhi wazala ingane wazala ingane ekade engayithandi lo nsizwa imthwalile phela yo manje mina kwethu mina nginaye wathwala azange ashelwe nje ukuthi ayogana wathwala hayibo kwasuka insizwa zakithi nje zahamba zaya nje zafika intombi zayithatha emasimini ihlakula hawu wena ke sekufikwa nalentombi ethwaliwe nje uyayibona la ukuthi nayo intombi ithwaliwe ithwalela umyeni wakho izogana ithwalela umyeni wakho kodwa uyakwazi lokho futhi uyakwazi phela nje nango ishelile nje akubi ibhlungu kwangabe ibhlungu kulhlungu phela ngithi isithembu kulhlungu kodwa kayikho into ozoyenza hayi awenzi lutho lento yokuthi mangabe kuthatha isithembu umuntu athi ngoba usithatha ngenkani ngiyagoduka iyangenziwa lonto hayi zange yenzeke ke kuthini lento khulu ngoba ngicabanga ukuthi nangekhathi zeni yayenzeka lento ukuthi uthi unomkhwenyana kodwa uthola ukuthi umkhwenyana wakho uqonyiwe nje uneyintombi into enaniyilwela leyo hayi intombi wangayikhulumisa uyithini ngoba intombi wena usesigabeni sokuba umfazi wena ushadile la kulomuntu awukhulumi neintombi hayi uhlangene phi nentombi ngoba uyena phela uhambile oyishela intombi yamqoma yo wena uhlangene nalonto hayi akuyona nje yakho futhi ayikufuni wena lonto yentombi noma ungezwe ukuthi unozibanibani uthandana nomkhonyana wakhe uhlangene nalonto hayi awuhlangene aba manje phela amakhosikazi ayahamba makuthiwa uqonyiwe phela kulungile bamanje ngoba isikhathi sabo sithi mabahambe ukubona ku right kodwa khulu lokho aku right phela ngoba thina sizange sikubone kuthini
Manje okusho ukuthi umuntu wesilisa khulu ngendlela yakho umuntu vele oqonywayo nje noma mhlambe noma kanjani umuntu omfana nje uyaqoma uyahamba yoshela intombi nakabani bani khona intombi umfana uzohamba yoshela leya ntombi iyamthanda lemthandayo uzohamba yoshela le imthanda ikhona le ikhona vele umfana uzoyikhetha intombi kule intombi ngoba phela uqonyiwe umfana ozothi ngifuna kufika abantu kini bazocela sengifuna ungigane ke manje ukhulu kwangakuphatha kanjani ukuthi umkhulu umgane nje kungabi khona into neyodwa ethinta umuntu wesifazana kuhleze kuwena nje wawuzojabula hayibo kwakuye kwenzeke lo thina siyazi lo engazingenzeka kuthina yayingakazenze hayi ngo wamthanda nje thandwa naye nezintombi zakhe zimthanda wawungaba wedwa kephi yo ngoba wethandwa manje ungitshele akhona mhlawumbe amazwi ekhulu ayeke akhulunywe uma wakho nje mhlawumbe mase uqomile uyintombazana akahlale phansi nawe ekuyale mhlawumbe ngezinto ezithize noma mhlawumbe wawuzibonela wena noma mhlawumbe ukhuluma nabanye amantombazana angangawe akhona amantombazana engangikhula emadala nawe abanye eganile amanye ngikhula nawe ekomile engizokhuluma nawo mina ngoba ngiyintombi phela ukuthi ke ukuze phela ungakhulelwa kuyasomwa intombi iyasoma wena uyakamfana uyovakashela umfana nje kamfana uyintombi awulibeki kamfana umfana ozala kuwena unelawo lakho la anginalo ilawo ngangilala ehlathini mefikile umfana nilala ehlathini eminyango ehlathini nje eminyango ekulu ehlathini eminyango nje mephuma kubo nje akumina uyazi ukuthi uyolala ehlathini iyo ozalala endlini ngoba sengimganile sekumkhwenyana kusegeleke eqenile leminyango nje eminyango nje Gini kodwa kuyaziwa ukuthi kwemfaneni. Ngiyaziwa phela manje ngithi ukuthi phela sengiyathanda. Senginesoka. Ngeke bakwenzela ukuthi uma ubuye ekseni. Hayi. Kuyaziwa nje ukuthi buke ehlane. Bengihambe nomfana phela ngoba ngiyamthanda. Yo. Manje mabe sowugana ke mhlambe ukhona umuntu omdala ozokahlala nawe phansi nje akubonisa ukuthi njoba uye emendweni manje kuzomela uphile lempilo. Phela ngisaganile nje ngiyintombi. Oh, hayi ukuthi khona okunye ngizobuye ngiqale phansi. Umkhonyana wakho uyahlonipha lokho ukuthi uyintombi. Wazi nje ukuthi naye uganiwe unengoduso yakhe unegugu elinqaba. Umkhwenyana useyile kovela kini. Sekuyiwe phela. Wayishaya lezo inkomo ayishayayo. Zamanga. Ngoba phela sesingaziwa noma ikona. Wabese ke manje wabuya wazolobola ke wazilethe inkomo. Still useyintombi. Ngiyintombi nje. Kanti ushuthi wozushade. Woze ngishade nje ngiyintombi. Eselobolile eqedile. Uqedile phela sengiyoshada manje kubo ke. Hawu ke intombi zakithi sezizothwala ibhokisi lelami engithengele lona. Naleyo nto engithengele yona sengiyemzini phela manje wami. Sengiyoqala ke manje ngiyoba unkosikazi. Ayo. Kodwa bengiyintombi nje. Naye futhi uyazi ukuthi uzoshada nami nje ngiyintombi. Yo. Hayi ke kokuphilwa kamnandi ngaleza ikhathi. Indaba yokuzala nje ungashadile. Hayi. Awu. Hayi. Nani ngayazi lonto leyo. Ngangikhula nentombi nje siganile ezinye zithanda. Ayikho engayibona kwaba khona iphutha eyakwenza lokho eyazala kumkhwenyane kodwa nayo seyiganile kwaphinda futhi kwaba khona iphutha kwenye zaba mbili impela lapha kithi intombi kaNgcobo ezithi zinabakhwenyane zazala zaba nezingane bengakabashadi cha basa isaganile kuyiphutha elikhulu futhi wayileyo iphutha elimbi ngoba awuyona intombi. Yo. Nangamhla ushadayo futhi. Ngeke zisine le intombi.
ngoba phela wena awuyona intombi wena. Iyo Kuzosina umakoti laba mawunabo umakoti nje la esibongweni sami kaNgcobo. Ibona abazokusinisa ngoba phela nabo sebeyimakhosikazi. Manje khona into esake sayikhuluma khulu sinawe sikhuluma indaba yabantu besifazane la ekuthenini esikhathini thina siphila kusona siphila esikhathini abantu besimame la khona asebeqoma ngendlela yokuthi bayabheka ukuthi unani lento yokuthi umuntu uyakuthanda cabanga ukuthi ngezikhathi zenu umuntu wawumthanda wawumqoma ngoba naka inhliziyo uyizwa ukuthi iyamthanda awubhekela utho kuyena so thina sinenkinga yokuthi abesimami isikhathi esiningi manje so uyabheka ukuthi unani uyasebenza unayo imali unayo imoto mhlambe mengabe so sethandana nawe khona yini into uzomnikwazi nokumnikeza imali phela yes ngifuna ukubheka esikhathini senu ukuthi khona ukudinga emfanele nje mawumqomile mhlawumbe eyisoka lakho hayi wawufunani imali phela into eyayijabulisa umuntu kodwa nje kuthina wawungajabuliswa imali wethi nje umfana ekuthanda naye nawe umthanda umqomile angene esitolo asike nje ithawula nje lokubhinqa ngithi uyibhinqa uzokuthengela lona njalo goqe kahle akuphathela kuphi ujabula ufeke manje ujabula ufeke ngale lithawula nje hayi imali lethawula leli liveza ukukuthanda kwalomfana liveza uthando phela ukuthi isipho nje nami ngicabangile ukuthi angeke ngikuphathele akukaze kwenzeke mhlawumbe uthi ngaze ngayidinga imali ukuthi sibani awungiphi imali hayi kangenzeke hayi sikhona mhlawumbe isicelo wokusifaka nje sokuyini nje mothandana nayo imali nje cha asiyeke imali nje isicelo sanoma ngabe yini hayi ayikho into engayicela kuyena ngaze ukuthi mase ngiganile mhlambe ngifuna ukuya la ngifuna ukuya khona nje ngaseThekwini nje hayi ke ngizocela ke ngikanileke hayi cha ngizosho ekhaya phela ukuthi hayi ucela ukuza eThekwini wena uyintombazana ngoba phela isoka lakho likhona cha ngimkanile phela manje osomkanile kodwa useyitshitshi futhi intombi nje njengoba uvakasha kena futhi uzobuya uyitshitshi nje noma ngaya eThekwini kuloso sihlobo sami engiyakusona ngivele nje ngiyintombi ngoze ngibuye lapho eThekwini ngibuyele kithi mina ke ngangiya la eMlazi kavi kavi awukahle wekhulu manje njengoba ngalesa sikhathi phela amafoni ayikade ngekho naliso kuliqomile lihlala eThekwini niqhumana kanjani usemakhaya ngizoposa nje incwadi kwakhona amaphosi phela ubhala incwadi hayi khulu ngifuna ukujika futhi nakuyona lenkulumo yokuthi phela nina ningafundile kangako ngifunde kancane wawubhalelwa ba ngizobhala incwadi mina yayibhalwa wena uyesokini ikhuluma into eqondile nje lencwadi nje uyibhala khuluma into emnandi kabi lencwadi size sithi lezo ntaba awuziyadela lezo ntaba ezingisithela wena ngoba nje ukekusithekeni la uhleli khona ajabula afeke naye abuyise enye incwadi ajabula nje ubhalelwe intombi yakhe iyamthanda uthumele esitolo thizeni lencwadi la uyisesitolo nje kakhalile nje sasiyifaka lapho incwadi zihambe ifike futhi emahostela kuthiwa ikamaliya lapha esitolo kwakuthiwa ikamaliya hayi kakhalile kuthiwa nje wasekwabi kakhalile nje kwakuyikamaliya isitolo kwakwesekula futhi lapha emakhaya ababukeli mangabe sikhuluma ngokhalile ke sikhuluma mawukuthi nikeniye lapha eLekhiland khona indawo ekuthiwa iLekhiland elapha yayiPortshepstone mawukhuphukela lapha koOrabie Gorge kunendawo lapha ngaphambidlana ekuthiwa iLekhiland kunesitolo esilapho nje eduze kweLekhiland isitolo seSulumane ekuthiwa ukhalile leso kwakuyikaMaria kabani kaMaria khulu Maria kwakuyikaMaria shuthi uMaria lo so ngaleza sikhathi ke okhulu babehambisa incwadi bezihambisa khona bezihambisela amasokabo noma abakhonyane baba babehlala emahostela la eThekwini manje ke khulu kwakuthatha isikhathi singakanani mhlawumbe ukuthi kubuye impendulo uzobhala nje na incwadi izophuma lapha esitolo wazi kanjani seyifikile incwadi kakhalile hayibo kuyayiwa phela etolo kuyathenga futhi ucheke nje ukuthi ayikafiki mina ngiyintombi phansi emzumkhulu yayizothi uma intombi ize lesitolo nobo umakoti nje laba bakithi koNgcobo ubathuma nayi incwadi ekhuluma nosibani bani iyafundwa phela ekabandi incwadi
hawu ngothuka iposi selifika. Yo. Manje hey usikhula ngesikhathi senu sasikade simnandi kakhulu. Ayina niphila kahle kakhulu. Manje ungitshele kakhulu mangabe mhlambe ke sowuganile ke sowuhlala khona ke manje emzini. Ewe phela. Sowuhlala khona ke manje emzini uma ngabe mhlambe umuntu wakho mhlambe ezofika nakhona futhi wayekwazisa ngencwadi. Wayebhala incwadi. Ukuthi uyeza. Khona umuntu obuyayo abhala incwadi ayinika umuntu ozobuya ozekhaya. Yena ulapha eThekwini. Manje ke mangabe sekuqala kuba khona ingane yokuqala yayiba njani injabulo ukuthi ayike hawu cha sekunengane yokuqala manje nathi. Wena ngunjuma kaMthoko kumina engaqala ngayo. Igama lakhe nje uNtombivele. uNtombivele. Yeah. Likayise nje uNtombivele. Yo. Manje lento yokuthi ingane izalwa nini naninaka lonto ukuthi izalwe ngolusiya. Siyazi ingane thina umuntu ekhulele. Ukuthi ingane ibelethwa ngenyanga kanayini. Ingane futhi ibelethwe enye ngenyanga ka10. Kuyenzeka lokho. Sasikwazi konke lokho. Manje ke indaba yokunaka ukuthi le izalwe ngo90 bani 1980 bani. Hayi sasingenandaba. Zonke lezi zami ngangenandaba. Kodwa kona nje ukuyibeletha. Manje uma kaMthoko wawumazi ingane yakho oqala ukuthi izalwe ngomuphi unyaka? Hayi ngimazi ngani. Okay. Bonke. Uma kaThoko nje lokho sekugcinela umazi. Uma kaThoko umazi wazalwa nini? Hayi ngakade ngilokwane ngimbalela ngingazi ukuthi ngimzale ngenyanga ka9. Kodwa ngangazi ukuthi unonyaka emibili manje wagcina ukhohlwa lo. Ngabe ngiyeka phansi. Mhlambe lento yokuthi mhlawumbe umuntu uzalwe mhlawumbe kwakunempi ewukuthi nani ngayinaki lonto ukuthi mhlawumbe uthi bani uzalwe ngempi ethize. Sasingayinaki lonto thina. Ngoba phela kwafuna sazi ukuthi inyanga kona kwakubani. Onunyaka kwako umphi. Into sasingayinaki. Yini mhlambe eyayenziwa amadoda ngalesa sikhathi ukondla izingane zenu mhlambe yini ababeyenza babethenga amanabukeni babethenga ngani ngalesa sikhathi babethenga amanabukeni umuntu mebuye eThekwini abuye namanabukeni yeah kubi kuphela nengubo phela zokugqoka ingane idlani ingane hayi ke izethu ke kwakuphekwa inkobe hawo yazibona inkobe lezi ezigaya amasi ungene etsheni ugaye lezi nkobe uzilungise kahle ufaka amanzi ebhodweni hayi sosipana ibhodwe leli lesizulu elincanyanyana ufaka amanzi kwece kahle le nkobe uzixove kahle uziseve kahle wakhona iseve yebo emakhaya so ususa lezi zinto ezimakheveleti khona kuzophuma ukudla kukodwa thele lapha ebhodweni uyigovuzele incumbe yengane lezi zethu nje zadla incumbe zazidla incumbe lento yokuthi ifuna lo baba wengane ethengithini engekho lonto hayi umuntu mina engeze ngambona manje sethengithini ubaba wakho sethengela nina nidla amathini sasidla amathini thina angiqala oqala ukubona indaba ukuthi uzami nje ayikho yakuyadla ithini yayidla inkobe ngoba ngangizopheka manje mengabe seyizaliwe ke khulu ingane uzalile soyizaliwe ingane emiphi imigomo mhlawumbe eyayilandelwa mhlawumbe yasekhaya okungaba isiko mhlawumbe nani kwakwenziwa kanjani uma ngabe sikhona just ukwamukelwa nje kwayo osikubene engilwazi kahle mangiphuma kaNgcobo nje ngangithi mangi ngingane sengihlakaniphile ngabona leli washe elifakwayo enganeni esandleni sokudla elakubo kwayo phela izelwe mina uqobo lwami ngizelwe kithi ngizofaka leli washe nje ngizohlakanipha ngiyalibona futhi mase ngifika lapha emzini la ngigane khona kwafika kwaba kanjalo ukuthi ingane mayizele iyalifuna leli washe wena kuqobo lwakho sowuzele la ezingolweni yeah
uyingane awukobe nje na ukuthi uzozama ukukhuluma kokhuluma usakhala nje kuphela kodwa ngiyakukhumbula khulu ngifakela iphandle ezimbili uyakhala nje kuphela uyingane hayi afika ukhulu wakho hayi iyakhala lengane imina njalo lo ukhala hayi iyakhala lengane hayi sithi thina hayi kulungile njengoba ikhala nje soke sizame ngosiko lwale ekhaya hayi ke kwenziwa isichibana la noma wakho khona sejiki hayi inqunywe njalo imbuzi ayithenge iyanqunywa nje hayi ukuthi izothenga ikhona la ekhaya igcikile imbuzi le donto la esibayeni uzofakwa le iphandla ke ezandleni zombili usiko ke lelo sesicedile njalo lutho ukukhala futhi again hayi awubanga usakhala nje wavele wayeka ubona ngilukhalela njalo nje umuntu menengane angalenzi washile ngane ngiyengikhale ngithi hayi lo muntu akenzi kahle libalekile ngoba enye ithi mase ikhuluma ingane ikhombe lapha emsamo lapho uyabona lapha emsamo kulezi ndlu zethu zo round ithi tata mana thatha lapha ishoni thatha inyama lapha ingekho inyama shuthi iveza ukuthi kunento eyidingayo abantu balekhaya balifuna lolusiko manje kula okahleke njengoba namhlanje sekwazalelwe ekhaya nje amantombazane esezalele ekhaya mawukuthi ubaba ingane mhlambe akafuni ukulekelela mhlambe noma ukufaka isandla leyo ngane phela ngoba manje eyale ekhaya eyakithi kwenziwa kanjani ngengane njalo yakacela phela ngithi njengoba wakacela intombazane yakacela ukuthi ingane yakho yakacela wenu wepi manje ingane lapha kubo mabengakwazi ukuthi ingane yenzelwani kufunala wena olekhaya akacela yebo uyilungiselela ingane uyifaka isandla lesi sokunxele ngoba ikamalumo wayo yona ngoba phela uyazi ukuthi inoyise ophumelela mangabe uyaphumelela makhona into ngabe uyayenza kodwa wena ufuna uyifake kulesi ngoba yena makwenge ephumelela kwingane yakhe yena ufuna afake kulesandla sokudla manje kwenzekile ke khulu mfana ngoba ngiyakhumbula nje nami kungigqugquzele kwenzeka mhlawumbe umuntu uthola ukuthi ulale nentombi yakomunye umuzi mhlawumbe wayiphuca umntombi bayo lento yokukhokha ibaluleke ngani khulu lento yokukhokha mhlawumbe ukhokha umqhoyiso lezi zinto ezikanjalo ubaluleke ngokuthi phela intombi mawuyiphucile ubuntombi ufanele ukhokhe phela wena ophucile intombi ubuntombi makuwena kodwa manje phela kuyazitshwa nje kule insuku wena uzokwazi ukuthi bengeyona intombi ikubaluleke ngani khulu mhlawumbe ngenzela ukuthi ngoba ukhona umunye umuntu uthola ukuthi uyakubaleka nje ukukhokha uyazi ukuthi uyena kodwa uyakubaleka hayi ke ulungile umuntu obaleka ukukhokha kodwa ingane kube kuyakhe entombini kodwa entombini cha kumuntu ongeyona intombi khona khulu obaleka ukuthi obaleka ukukhokha umqhoyiso ngisho wona phela omunye ubaleka ukukhokha nje akuyona intombi athandene naye thandene nomuntu osevele ngeke seke walala omunye khulu uyazi nje ukuthi uyena uphika azi uyabo abaleke nje impela angakayikhokhe lo angakakhokhe hayi kunjalo ke ngempela ebantwini umuntu abaleka into ofanele ukuthi ayilungise ngoba uyena nokuthi umuntu omunye omfana kuhle phela umfana ayazi intombi ukuthi intombi ukuthi uyizwa kanjani intombi ukuthi intombi le ngoba umuntu angasho ngomlomo athi uyintombi kana kayona wena ubambelelo nje wena ukuthi uyintombi hayi ngeke ungamboni umuntu osengaseyona intombi ngeke ungamboni wena ngoba phela uyathandana naye indaba ilapho nje ukuthi lo muntu ongasentombi uvele wena uyathandana naye ngeke ungamboni ukuthi hayi ke akuyona intombi le fanele umbuzo ukuthi hayi
Kwenze njani manje? Wenze njani manje wangaba intombi? Ekubeni uthe uyiyona. Ngani uthe uyintombi? Kufanele umbuze wena. Ngoba uthandana naye phela. Manje ke kunenye impi kule serious kakhulu esibhekene nayo yokuthi abesimame asebenezingane bayakufuna nabo ukushada. Baye abantu abakufunayo nabo ukushada basabhekile ukuthi bafuna nabo ukuthathwa ngelinye ilanga baba bafazi. Bethathwa abanye abantu abangabazalisanga ngoba into eyenzakalayo manje uyathandana nomuntu nizala ingane bese niqabane mhlawumbe niphinde nihlukane. Yeah. Mhlawumbe wena njengomuntu wesilisa unezingane mhlawumbe eziwu5 abantu abahlukahlukene. Yeah. Bese mase uthatha intombi into. What about laba abantu laba yakade lokubhiza ubazalisa. So abantu besifazane bayakufuna nabo ukushada. Ake ngithi nje mhlawumbe naku mhlawumbe ukhuluma nomfana khulu mhlawumbe ongenangane ofuna ukuthatha umfazi. Akanayo ingane yakho lo mfana engikhuluma ngaye. Angamthatha noma wengane. Ngokwakho ukucabanga ukhuluma ngendlela nje. Uzomthatha memthanda yena. Ngoba bayagana nalaba abashiya ingane emakhaya nje. Bayagana nabo. Umuntu azala ingane isale kubazali ahamba yogana. Bayagana nabo. Ngokwakho nje khulu sengikhuluma nje ngokwakho ungakujabulela nje lokuthi nanga ukuthi umzukulu wakho azothatha nje uma wengane omnye umfana eqala nje ukuba nengane abe nengane. Hayi ke iphutha lelo. Mina ngeke nje ngiwakhulume amanga. Iphutha nje lelo ukuthi ungafika ube nengane. Uthi usuka bomlahla phansi. Uma wengane. Uyothatha lo waya le yangane. Lesele lapha yakuyena. Kodwa uyakwazi ukuthatha omunye uma wengane omunye. Owakha umfuni. Hayi. Iphutha ke nje lelo. Iphutha nje ukuthi uzozala ingane ulahle unina uhambe uyothatha enye intombi enengane nayo. Ingane ezothi baba kuwena. Ezothi ungayizali. Kodwa iphutha futhi lonke lelo ingane ithi baba kuwena ungayena uyise. Hayi. Manje khuluma ngathiwa ngiyafika lapha ekhaya ngivakashile ngivakashela nondodakazi wami ozalwa unkosikazi wami kodwa akazalwa yimina azothi khulu kuwena. Uzosho njalo. Kodwa kufanele atsho kanjalo. Angena nje ukhuluma. Uzosho phela ukuthi khulu yena wazi ukuthi izingane zonke lekhaya zithi khulu. Naye besathi khulu. Iphutha nje umuntu ozelwe lapha ongaziwa ukuthi wazalwa ubani. Ingane kuhle kube yalikhaya. Ithi khulu ke mina kulungile. Yalekhaya vele kufanele mayithi khulu. Kufanele impela. Hayi kona khulu niphila kahle thina sinenkinga la sifuna izimali emjolweni. Naniluka ngemali kabakhulu uyakwana niluka nani emakhaya. Hayi thina sasifaka ibovu leli lenhloko la enhloko. Nikunda ikhanda. Mazizophothwa inywele lezi zibe nomiyeko. Angithi uyawubona umiyeko. Lamakhosikazi befaka umiyeko. Afaka umqoboka la. Kwangjalo ke kwakufaka ibovu leli kufaka ibovu ufika unkosikazi ebovu enhloko. Yilo miyeko. Ukufaka ibovu uqobo lwebovu udaka. Ningafuni imali yakuluka emfaneni uze. Njoba ukethe kuna usebenza ngicela ungifakele imali yokuluka. Hayi bo sasingaluki. Lento kilo abantu bamanje. Ukubona nje umuntu uxakekile ngoba uyoluka. Hayi bo bakithi. Nani ngayisebenzi lo. Ubheka nje uda ubandla. Siyahlupheka izingane namhlanje Nkosi yami zenza yonke into. Thina singayazi. Kwenziwa izinzipho manje khula bona nje izinzipho zakho lezi. Yayibona imkhuba leya namhlanje. Yokufaka izinzipho. Ngazi ukuthi umuntu upheka kanjani, amazi ukuthi uwasha kanjani. Bafaka nezinkophe khulu kuba khona nezinkophe ezinye ezinde. Babese bazigcobela ebusweni baphashe. Kuthiwa i-makeup ke leyo. Abayi nje emcimbini bengayifaka ngalonto ebusweni baphashisayo bese kuyikhona bemcimbini. Hayi bo bahlupheka abantu banamhlanje. Bayaxakeka nje baxakwa nayi inywele bayaluka.
kuningi khuluma nje kuningi bafake lana izicathulo ezinde kusho ukuthi imali yaba khona hayi khulu lento bayifuna nje bengasebenzi umuntu uyazi ukuthi kisho kona phela yaba khona ebafanele bayithatha phi le mali icelwa la kuthina phela ngathi ngiyasho nje sicelwa la kuthina le mali yokuluka bayithatha bayicela la kuthina khulu le mali ma ungasebenzi nje imali yokuluka ungayithatha phi ungasebenzi phela kumele uqoma umfana osebenzayo awukwazi funa ukuqoma osebenzayo khona ezokwazi ukuthi manje ma umqomile engasebenzi uzoyithatha phi le mali hayi abalenzi iphutha lapho khulu benza sure ukuthi kumele usebenze uzothanda lo wamfana osebenzayo njengoba abafana bebaningi kangakanje ababathandayo baningi abafana ababathandayo abathanda umuntu oyedwa hayi laba bantu bamanje manje kulungale sikhathi kwakwenzeka nje kuthiwa intombi kaSibanibani iqomile abafana ababili hayi yayingenzeki nje lonto intombi yayimala nje umfana eseyimalile imayogani iyosiganela kanjalo lento ukuthi unomfana othandana naye ngobona kunemali ukuphi imali hayi lalingenzeki lelo phutha lelo phutha nje angilazi nendiyabo ukuthi kuzalwa ingane ungayazi ukuthi yawe yena muphi umfana uyintombazane wena hayiphi uyise ingane into yazi khulu njengamanje khona into engike ngayizwa kuthiwa kuyenzeka umuntu wesifazane abe nabafana ababili athandana nabo bese mengabe sezala ingane uthola ukuthi uyazi ukuthi ekaSibanibani but ngokubuka ukuthi lo omunye akasebenzi lo omunye uyasebenza ayinikeze lo osebenzayo kodwa kube ngeyona yakhe ngoba lo osebenzayo uzokwazi ukuyona yena ayibonakala lengane ukuthi yabani khula ngibazi mina abafana banamhlanje banjani mina bajabulela noma yini yenzakala abayiboni bona yena akayibona umfana mengabe ufika ake ngithi ngifika nengane khulu kuwena ngithi mina lengane yale ekhaya bese wena uyibuka ubone ukuthi lengane akuyona le mhlambe bese uyifanise nekhehla mhlambe lasekhaya uthi yazi ukuthi inayo inswebu kaSibanibani phela sesizovuma hayi ngabe into yokudlala ke le umuntu uyabonakala ukuthi owakabani yazi futhi angithi abalungu balo kuza bathi ma usola ukuthi umuntu akuyena wakho iyakubona bakwenzele ngendlela eqondile niyokwenza igazi nobabili ngeke kubonakala ukuthi ekabani ingane kodwa njengamanje nje mhlambe ma kusuke kuzaliwa ingane kwakho nje mhlambe noma kweminye imizi ngalesa sikhathi sakudala izalukwazi zaziyibuka lengane le ukuthi lengane le inayo ninswebu yale ekhaya ikhona indlela ezazenza ngayo ukubona ukuthi ngempela lo muntu wale ekhaya hayi webonakala umuntu wasekhaya akwazi ungabonakala umuntu unenswebu yakubo kwakhe leze ngisho ngangamthathi umkhulu wakho umuntu mangimzele athathe uyise kamfundiswa ngithi uyambona umfundisi ngiyambona emzumbi athathe noma uyise kaGamu kanzima athathe noma ubaba omkhulu lapha ekhaya ubaba kaMzwamandla uyabonakala umuntu wasekhaya ukuthi hayi impela lo muntu lo owale ekhaya mawubuka upotwana lapha kithi uLuya wathatha bani uLuya omuphi konke uLuya lo wami hayibo wafana nobalungile lo ezelwe waba nenswebu nje kabalungile ezelwe ngoba nobalungile ezelwe wathatha inswebu yayisamfundiso ezelwe ubalungile ngiyamazi nje wathatha inswebu leyangane yayisamfundiswa liya yakho izelwe nje yabonakala nje kwathiwa hayi khona lengane ifana nobalungile kile ezelwe ngaphandle kokuthi kuze kuyiwe ebelungwini kuyothesta kwenziwe uyabona nje ukuthi lo muntu lo owale ekhaya lo muntu futhi umbala ongewona owale ekhaya uyakwazi ukubona ukuthi lo mbala lo labona nje lapha ekhaya abantu bakhona umhlolo bayaziwa nje intombi le yasoshabeni ukhulu wabo owakhipha nje umbala wakhe ingane zakhona nje zafana zaba nenswebu nje zonke uqinisile futhi ziyefana nje zonke nje wakhipha umbala omunye nje
Hayi kuningi sesikukhulumile khulu kuningi osositshele kona nebesingakwazi engicabanga ukuthi abantu phela nazi lutho nina ningane uyabona intombi nje mengayona intombi ngoba usukuthandana nayo ufanele ukuthi wena uyazi akuyona ke intombi le manje khula ungitshele mangase kwenzeke nje ngilandele izinyathelweni zamkhulu kungakuphatha kanjani lokho mhlawumbe ngibe nesithembu angisithandi ke mina awusithandi hayi indaba simbi sinobungozi esilungile kumuntu omfana ngoba yena usuke engazi ukuthi kanti kuzoba khona ubungozi simbi sithembu sinobungozi uyabona mina mangikuganile nomunye ezofika azogana wena kukhona ukuthi upoison mina ngingawudla mina ukuze uvule indlela ukuze ngife asale umuntu asale yena noma wena omdala udlise yena usale wena mina ngimdala ngidlise yena usale wena usale mina ngisithanda ngoba sinobungozi abafazi mhlawumbe aba-right nje aba-right nje amukho umfazi momthanda ongangabi right angithi wena omthandile yebo uyamthanda uright kuwena kumina ngumna kwabo ufuna ngife ngithi ngumna kwabo kodwa ke mangathiwa ngiyasithatha lento kuloko ngiyocela cha kumele ngilongicela nesithembu hayi acele nje umuntu omfana acele ukuganwa uyaganwa nje umfana intombi lo osuke ishelile wayithanda kuyena masedelile udelile manje ukuthi bathathu hayibo ngiyazibuzela phela khulu ngisho ukuthi ngizothatha sengiyasho nje hayibo suka kodwa nje ke noma bangapho bafunayo ngabathatha uyabathatha phela abantu mama beganwa nje ngithi kuleko Zulu baganwa baphinde baganwe hayibo koZulu kuyaganwa manje ke phela into esenzeka ke khulu abesifazane bathi nabo banegazi njengathi ngeke bezwe ngathi umuntu waqonywa wena mfana nawe uzoqoma manje into embi ke namhlanje kuvele lenkinga yenu nina bafana ngoba phela niyathanda manje uthandwa ile yantombazana umfana phela uthandwa ile yantombazana awu kani lamantombazane phela nawo waxakila yathanda futhi akuthandi wedwa futhi athanda nalo waya awunako kufa ke kwini inkinga iyona wabhubha abantu nje kahle ubusoka kakhulu besikhathi samanje sebuyingozi abukho ngoba emva kwaloko kuzoshona wena ngoba phela vele kusenwalokufa nakukhona nje phela kwafakwa abelungu bafaka abelungu kufa kubantu ngoba abantu yilima phela izinto ezingahlakaniphile manje khulu sesivala nje wafunda wagcina kubani isikole hayibo ngagcina ka2 angifundanga nje mina ngo-first year wayekelani ungangibona intombi zakithi kukuhle nje zeyimabhinqa wafuna uyovunqa ingoma abe wayekela nje ufuna ukuyosina nami nje ngizobhinqa ishoba zami ube muhle nawe ngisho ubuhlalo ngibe muhle ngibe inqaba nami ngayeka phansi ngazi wayobhinqa ngayobhinqa ngakho ubuhlalo ngabhinqa kwaba mnandi ke manje kwaba mnandi kwehlula kwahlula uyintombi manje la kathi kodwa incwadi wasokwazi ukuyibhala nje ubuthi wawubhalela umkhulu nini manje sengisho sowufundile uthowufundile ukuthi wakho sowubhalela umkhulu incwadi meke weme hostel ngangikwazi nje ukumbhalela ngangingahlupheki abone futhi ukuthi uthini eve futhi uthi ngithini hayi ukuthi angezwe ayibuyise naye ngokwakho naye abuyise impendulo mhlawumbe uyayaleza uyeza ngikayijiki kanjalo ekhaya mayebuya wawugayijiki uzosho ukuthi hayi ngiyeza ngosuku oluthile kuba ilolo suku nje ngashongo ugayishemiyana ngigaye nishemiyana ugologolo baba uphuze hayibo wawungadliwa nje ugologolo umuntu wengangena umuntu esitolo la kwangena belungu kagoloko hayi umuntu eyothini umuntu hayi umuntu wengangeni nje la kuthengwa khona ubhiya kuthengwa khona ugoloko umuntu nje wengangeni ayo ubona abantu babephila ke nje ubona thina sagana abantu nje
ababephila babengadli igoloko babengadli ibhizi bedlela ishemiyane nje babedla ishemiyane badle ijiki lesizulu badakwe futhi belala badakwe phela babelazi nje lejiki nalesishemiyane sibadake methandile umuntu adonsela imbuzi lapha kudliwa hawu izovela ibanjwe nje ibulawa imbuzi esibayeni ayithengwanga nje ile igcikini manje khona le phathi khule ngifuna ukizwa mangabe kunqunyiwe mhlawumbe inkukhu ngoba nani nezingane nawe ukhona izingane zaziyithola inyama zaziyithatha kwakwenziwa shani mina kithi ke la ngizalwa khona ngangidla amanqini inkukhu ekaba yonke uma hayi noma nawe engayidli yedlo baba nje yedwa oyisika nje ayidla iqede oyisika nje ngalelo langa ngathi azayidla azayiqeda akukho mhlawumbe ukuhlephlela ingane njengoba wawedwa nje wena kwenu hayi ngangingasenandaba nananyama nje futhi kwangeyona nento oyithandayo nje hayi inyama nje yenkukhu ke kona ngivela nje ngikhula hayi wawatha uyitholi hayi ngangazi nje ukuthi ngizodla amanqina kuphele kanjalo iyona nto ungayithanda kamanqina la uthi uzithandela wona hayi hey sakhula kwenye indawo phela lento khulu ukuthi ingane yentombazane kumele idleni nani lokuza nani inaka lonto leyo ukuthi yini kumele idleni mayisakhula yini engamele idle ngiyengibona ingane lezi ezincane lezi zidlo omaqanda zidlo wenani amaqanda sasingabe siwathatha phithini izinkukhu ziyazalela nje hayibo makwakuthi makukhona inkukhu lekhaya makutha umane ezothatha amaqanda lapha kithi nje kaNgcobo uzowabilisa awabilisela ubaba hayi mina anisondeli nje ngangisondela kanjani eqandeni yo mangizolithola lizothi mali cabuka inkukhu ithi iyalibeka lecofoko hayi ke ongibilisela kumana ke uthole ngalondle ngithola ngalondle ukuthi ngavele dunyelwe nje thona liqanda uyenzela hayi asazi maqanda thini zikhona kodwa khulu izinto kwakuthiwa ingane yentombazane mayingazidli mhlambe inkukhu leke nje yona ngempela nje hayi kwakuyinto enganakiwe ngoba wabona intombi mayiganile kweyakithi siyisela umbondo kwakubuyisa izinkwa lezi kutakishwe izinkwa kubeke la kuthina izinkwa zigcwala indishi sidle nokudla bekade kuphekiwe siphuma nakwekhaya phela silethe umbondo izinkwa ezigcotshweni lezi ziyagcotshwa nojama sizodla leyo nto nje uyabona ilokuzana ukhali owenziwa uphekelwa intombi yangenziwa lonto ukugana kwethu nje zange zenziwe indawo uthi nizophekela ukhali hayi uphekela ukhali intombi wenkukhu hayibo ya lemzini kuzodla intombi zakubo kamakoti zidla inkukhu hayi le nkukhu kana abantu besifazana ngathi abayithola tholi nje yayingatholakali nje kanjalo lutho baba walekhaya inyama yenkukhu ngoba ngisho ingane zakhe ngezitolo ziyazi futhi zazazi khona lento eyenzeke ukhuluma ingane nje kuhleliwe endlini mhlawumbe kuyakhulunywa abantu abadala bayaxoxa bese kuphakela umuntu mhlawumbe ofikayo bese ingane izohlala ngosizi kimbuka emehlweni ibhekwe lokudla phela yena kaphake ayiphakelwa ngani phela mhlawumbe udla lenkukhu udla inkukhu lo muntu njobe ehleli lapha nje kanti phela inkukhu ingane zazingayitholi lesasikhathi sethu nje uyabona mase lishonile ilanga sinehlahla phela lapha phansi emzumkhulu ngoba nala emahlabathini zazikhona izihlahla zezinkukhu inkukhu igibele iyohlala lapha esihlahleni phezulu uyabona ngazosikhathi sekuqala kuyahlwa sekubekwa amanzi ingane izoyidla nini lo nkukhu izolala nje hawu yehle lapha inkukhu mawujikijela umbila yehle inkukhu isakubona akukhanka uyibambe uyoyinqoma nanka amanzi ayabila so uyayihlutha ingane ave zolala sezidlile phela ukudla izodliwa sezilele soyidla hawu imkhuba yaqala hawu yobanjwa inkukhu sekuqala nje ukuqala ukuthi hayi kuyahlwa ke manje ithulu lapha emtini khona lento enkulu ukuthi kuthiwe inyama yelokhuzane inyama yenhloko umuntu esifazana akayidli why yenhloko
Kwakusho njalo. Hayi phela kwakwe yamadoda kodwa manje Sebeyayidla. idliwa inomubani inyama namhlanje. Kwakunesizathu mhlawumbe ukuthi wayi. Hayi kwakuthiwa phela inhloko nje inyama yamadoda. Naningayidli futhi. Hayi uzobulandeni kulo nyama ngoba phela zikhona nje inyama efanele thina sisike kuzona sidle kuzona. Yanhloko nje izothi nombekiwe lapha kubantu abayimadoda bazongena bayazi ukuthi lapha kukhona inyama izofika ithathwe le nyama ibekwe lapha phambi kwabantu bayidle. Le eyokuthi ke khulu naku kunento bengithi ngifuna ukuyibuza ngibona ngathi ngifuna ukungibalekela kodwa ngifuna ukukhuluma ngifuna ukukhuluma ngendaba yalento le yenkomo yomqhoyisi ekuthiwa inkomo kaMa. Yeah. Ekwakuthiwa iyayidliwa abafazi kuphela. Abantu besilisa babengayidli. Iyona iphi le nkomo le? Eyidliwa abantu besilisa abesifazane iyadliwa abesifazane kuphela. Abesilisa bengayidli. Seyiyadliwa namhlanje. Kodwa kwakwenzeka kanjalo. Kwakuthiwa yabantu besifazane lenkomo akuyona yamadoda. Seyiyadliwa ke kodwa namhlanje. Kodwa ku wrong. Hayi ku wrong phela ngoba izinto zamanje sezirong nje zonke. Ayikho into elungile manje. Kodwa kona igama eyabafazi. Yeah. Eyomqhoyisi. Kusho ukuthi phela likusukela enyameni yenhloko. Nenyama enye ethile ngaba abantu bayayazi. Angithi khona lethi mayihlinziwe inkomo yosiwe isixhanti yini? Kusho leso sixhanti sosiwe adla amadoda. Uzobuye kuphekwe le enhloko amadoda adla. Nesibindi lesi amadoda azosidla ngeke asiyeke. Abesifazana basithole. Phela uzosithola nina yenu nje lenkomo. Hayi cha sincelile qawe khona ukufisa ukubuza. Hayi ngicela ukufisa ukubuza. Hayi ke nami ngishaya izivuka manje. Ngibona ukuthi ngicabanga ukuthi nawe lapho umbukele ngasekhaya kuningi okudlile esakeni. Bekukuningi impela besikuphethe. Seno commenta nje nani nibona ukuthi nicommenta nifika phi but hayi nazi salukwazi sakithi sikusho konke ebengifisa ukuthi mhlambe esicije kukona. Ngiyathemba nani ke nizoqhubeka nizincafazi subscribe lapho bangazi bawuncafazi nabo like nje ngokunjalo niqhubeke futhi nibancafazi uqhumba amaqhumba la aqhumbise lesele eshe